ungihlukumezi ngenxa zebalala ungibiza ngamagama ungikubisi nami ngumuntu siyafana nje ungihlupa ungihlukumezi ngenxa zebalala ungibiza ngamagama ungikubisi. Hello sanibonani ngiyanibingelela emakhaya indawo ngendawo la kufinile khona le voice yentokazi uzokunqoba lo mephambi kwenu namhlanje ke niphathele ke yena ke uDr. BHODLUMLILO bambiza ukuthi ke uDr. Bhoda. Hello Dr. unjani? Ngiyaphila siswami wena uphatheke kanjani nje usuku namhlanje right? Ngiright kakhulu ngivela nodokotela khona la kwiSiyaviva TV1 hayibo into engandele bani leyo. Alright namhlanje Miss Dr. Bhoda ngikubona ngathi uphethe imthwalo nje kwenzakalani kanti ke mengithi ngiyakubuka noKotini ayi ngathi kushobile kwenzakalani hey ngathi ake ngishintshe istyle kulonyaka ngingabadokotela abantu ngibalaphe nje ngokubajabulisa kancane ngiyazi ukuthi ke into engiyiphethe la zishayisa ngovalo ngoba mawubheka lezi zinto ezila ibingaphuma imoto mathiwa sayikhipha zonke sikubekele ubani impahla ezilana mhlambe nje omunye ekhaya olalele njengamanje mhlawumbe omunye ekhaya obhekile njengamanje uzoyibuza ukuthi hayi udokotela yindaba athi lezi impahla ayigqokile zinegama yini lezi impahla njengamanje mina ngazi noma igama noma intoni zinegama yini ngizoqala nje la ekhanda la la ekhanda ngigqoka ifabhiyani leli kapisi kuyenzeka kuphela usuku lonke ungalibonanga nhlobo ngenzele lidura ngakhona eskipeni nakhona kuyafana kuseyiyona ifabhiyani bese sivuluke leli iphuma le original kulona isekeni leli amateku lawa lapha phansi ngithe nje nake ngwaphatha nje kwiSaviva nami ke ngizoviva ngawo iAdidas le latest Adidas ogcina la yikho enye edlula le angangeni koplastic angangeni la ayi kubukeka ngazi ukuthi ukuphethe kuningi kakhulu koplastic yazi ngeke ngakubona la ngoba sikhona sihlangane la eDurban station namhlanje ngeke ngakubona ukuthi yazi awuhambi wedwa khona lamadoda khona ba Mr. Hanko baphethe eceleni kwakho why ungatshela mhlawumbe umlaleli ukuthi wena awuhambi yini wedwa why uba uhlezi uhamba nabo every time everywhere why angazi noma abasofela kusuka kuphoqa ngoba ngendlela imali esiningi ngakhona kuyenzeka umuntu azahalele ngisho ukuyithathela ngisho esandleni uthola ukuthi ngaleso sikhathi ke mina ngiyiphathela ukuyiphela abantu manje mase uyithatha ngenkani wena sewumosha umcimbi ngcono kube khona isandla sesithathe eduzane esibheke wena. Alright ayi siyabonga kakhulu yena ke uDr. ayi uthudlise kakhulu ngoKotini kubi siyabonga kakhulu ke Dr. ukuthi usijoyine namhlanje la kwiSiyaviva TV1 siyabonga kakhulu.